Yemyeni wami, yelele uyashada namhlanje. Shine. Wena manya Ishe. Fine. Yena wamthathile benginga yombona. Kade emshaya usigebengu. Kade emshaya impela. Ula. Ashe. Ekumshaya ngakho sigebengu. Mfana kusala yenze lutho leyangane leya wena. Sigebengu. Mina lo shaya mina. Yogcina ngakho ngishaya emakhadini. Ngeke yenze lutho leyangane. Dlala wadlala nje hayi uthi. Oshe sigebengu. Wena mfana wena noma ungangishaya kokusala umncane wena. Mncane neminyaka u22 ngeke kwenze lutho. Mina ngagxoba manje. Shaya xoba xoba. Ngishaya manje, ngishaya nginyathela. Sifiza ungenzi lutho. Ngisho nje bengasho ukuthi ngiyalo. Phela lo lethu ushaya mina lemakhadini intwana le into uyintwana umncane intwana. Ngeke ngenze lutho. Ngeke ngenze lutho. Ngikushaya mina. Ngeke ngenze lutho. Ngisadlala amakhadi noma senifuna ukulwa nibenidlala ngabe nicupheni. Mfethu ulethu uyangishaya emakhadini intwana le ngeke ngenze lutho, intwana nokushaya. La lapha. Kade emshaya nami khona la. Ngimnyeza. Ashele. Ngishaya impela nje. Hayi angidle khona la kusigebengu ngoba vele ngishaye yena wasekho amakhadi aphansi. Hawu wamshaya kanga. Usaphinda. Hayi noma ungangishaya kusala ugogo wakhe uyathakatha wena. Hamba ubusuku bonke la imiza. Last week nje uba nje wamakhelwane ethakatha, vele uyathakatha, vele ungidlisa ukuthi ugogo wakhe uyathakatha namakhadi. Sasikhuluma nje ndoda siyadlalela nje la hayi ngoba Hayi vele ugogo wakhe uyathakatha, uyambona nje naye ukuthi Ayikho yonke lento ekhuluma. uyathakatha. Awudlali nje amakhadi. Izolo ubanjwe ngapha kwamakhelwane izolo ethakatha. Akufanele ngidlule emakhadini. Awudlala amakhadi. Ugogo wakhe uyathakatha, udlala ngomuthi. Uma sikwazi usho kanjani basidlala amaphepha impela kanje. Uthi phephe phephe impela. Kahle nje. Hayi saya. Seniyahamba majita. Hayi sesiyahamba. Hayi mina hamba, ngizodlala nenkabi yami. Nkabi yami. Dlala Ngizodlala nenkabi yami. Hayi ngizodlala nenkabi yami noma ngingahamba. Nkabi yami athi sodlala nawe manje. Hayi ngeke kusuke imozo ungiqala. Hayi nami indaba onazo uphethe usazatshela mina. Hayi. Hamba nawe kusala uma wakho akazi kutshele ukuthi uyingane yamakhelwane wena. Anginandaba. Uyingane wakusibeko wena. Uma wakho ayilala nomakhelwane wakusibeko. Iyashona. Nawe. Ulindlela emamgobhozi yemyeni.